okwesibili ngiyengikusho ngithi mina phila nabangani bakho kodwa ungaphiki nabo. Angiphinde futhi le. Phila nabangani bakho kodwa ungaphiki nabo. Ngoba ayikho into ebuhlungu empilweni njengokuthi umuntu asuke kube motivated. Esibona isimo sakubo, embona umzali wakhe engasebenzi, embona umzali wakhe edonsa kanzima. But mangabe efika lesikoleni athola abangani. Yes ithi ungabi nabo abangani. Ukuba nabangani. But ke musu ukuphika nabo. Kunabantu abashayo ukuthi bathathe izinqumo ezincike enqumeni ezithathwa abangani babo. Uma ethi umngane wakhe ake sidoje namhla uhamba udoje nawe. Singawenza umsebenzi wokuthi nawe ungawenzi. Yethi yasazi isimo sakini. Mangabe usubuyela ekhaya ukhumbula endleleni ukuthi ish kumbe uma ngishiye usebenza ukuze kuye kwazi bekho into esonala seyidlile. But uma ufika esikoleni uyakhohlwa lokho. Okunye kokugcina ngifuna wazi ukuthi ingane kwethu kunanoma yini ozoyenza la, participate in everything ekhona noma eyenzakalayo. Makuthiwa ama-oral ka-10 marks sukuma uye khona uyowenza lawo ma-oral. Musu ukuhlala ekhoneni noma uhlale eceleni uthi faka u-0 mem. Because ngoba uthi faka u-0 mem, there is a time empilweni lapho khona ozothi mangabe uthola ama-results akho uthi mangabe uthi yabuka uthi usaqualify e-university, uthi ucabanga ukuthi ube ngasukuma mhlawumbe ngothola u-8 over 10. Mhlawumbe nami ube khona okuhlanganiseka ngikwazi kuye college njengezinye izingane. Mhlawumbe nami kube ngasukuma ngaparticipate ngabe ngawuthola u5 over 10 lawo ma-oral. Mhlawumbe nami ngabe ngiyangiyama manje nginawo matric njengabanye abantu. And ayikho into ebuhlungu njengokuyisola ngento owayenza wena ungekusasibuyisela isikhathi emuva. Ufuna futhi uwazi ngoba ngithe phila nabangani bakho kodwa ungaphiki nabo. Ngifuna wenze one thing. Uma ngabe sesiphila nabangani bethu ezabafundi siyakhohlwa ukwenza i-background research yabo. Uma ethi umfundi wakho haya singaye eklasini, sihlale etoilet. Do i-background research yomngani wakho. Uzobona ukuthi omunye umngani wakho ukusho lokho ngoba vele uyazi ukuthi mhlawumbe kuba kumngahle. Awona ndaba nesikole. Kuba mhlawumbe uyazi abazali bakho bayasebenza mayiqede enkampanini yakubo. Omunye usho lokho uyazi malume umbekela umsebenzi eGoli noma eThekwini. Umuntu onenkinga wena. But uma ufika esikoleni njani uyakhohlwa lokho.